Uh, Thina abantu abamnyama, do we even know ukudla kwethu okuyikona kudla okwakudliwa okhokho bethu? Ngibuza lokho ngoba thina sidla ipapa, sidla orayisi, sidla imbila. Lokudla lokho esikudlayo ukudla okwafika nabantu besuka lapha besuka khona. Ukudla esasingenakho thina la. Futhi nomlando uyasho futhi ukuthi thina abantu abansundu sasingebona abantu ababedla inyama ngaleyo ndlela leyo. Kodwa uma uthi uyabuka namhlanje, inyama iyona into esihambisa phambili. Ikuphi kona kudla okwethu esasikudla okusasekhona namanje? Yini lena ebanga ukuthi thina abantu namhlanje sibe nezifo, izifo ezazingekho la ngokomlando kodwa namhlanje sezikhona? Yabuka o-high, ubuka o-sugar diabetes, ubuka o-cancer, ubuke nazo zonke nje ezinye izifo esesinazo but esasingenazo ngezikhathi zakudala lapho khona esasaphila impilo engcwele. Umlando asenawo, bambalwa abantu abanawo umlando abangasikhombisa. Okunye futhi okubuhlungu ukuthi imbewu, the seeds, we don't even have the seeds alokhu kudla okwangempela esasikudla kungakafiki abaqoneli la kulomhlaba lo wethu. So basically thina singabantu, we are even eating foods that do not identify with our DNA. Ukudla lokhu thina esasikudla kudala asisakwazi, noma singathi sibuza abantu abadala bazi ngoba nabo bakhule bedla wona lamanyala esiwadlayo nathi namhlanje. Labantu bafika nokudla kwabo, bafike basifunza kona, sayeka okwethu. Same thing nange spirituality sethu, abasifica siyiso, basiphuca sona, basinika iBhayibheli. Uyabona ngesikhathi sakudala bathi labantu bathi mabefika lapha, they built a school and then they built a church next to the school, and then next to the church and the school they built a prison and a courthouse.